kwakuhamba umkami ngesikhathi seCovid. Inkosi uNyazi la sikhuluma ngayo. Inkosi uNyazi kwakuhamba umkami ngesikhathi seCovid, unkosikazi wami omdala. Esesibhedlela esethulile engasakhulumi. Ekuyikhoma noma nje sekuyile. Kwasekhenqiwa ngazi noma usihambile kwasekhenqiwe esibhedlela ngathi ngifuna ukumbona kwathiwa cha. Ake ngime. Kwathiwa isimo sakhe sihle kakhulu ake ngime ngingamboni. Ngaya mangathula ngacabanga sengiyacabanga ukuthi likhona igugu lami, ukhona uNkulunkulu wami. Ngase ngiphuthuma ngaphumela ngaphandle ngafika ngaphandle ngashaya ucingo. Ngashayela esinye seyisebenzi zonyazi esibizwa ngokuthi network. Ngase ngibuza ukuthi ukuphi wathi ngiseplane ngathi phuthuma uyotshena ubaba Vimbi uyahamba umkami la. Wasephuthuma network wasethi angisayi ngisho enganeni makunje sengiqonda ngqo kuyena. Wahamba ku network waya kubaba uma ebuya ubaba unetwork engishayela ucingo uthi lalela lana kungilalelisise kahle. Ngithi yebo uthi umkakho akazuhamba seshilo uNkulunkulu. Uthi uvula isandla kanje wasibheka kanje isandla. Wasethi umkamvubu akekho kubantu abahambayo namhlanje. Wathi akekho kubantu abahamba wathi idimoni belifuna ukumntshontsha wathi ngeke samthola ngoba seziwabikwa la kimi. Uthi ave ubuka isandla sakhe. Wabuka isandla kanje wathi umkamvubu akekho la kubantu abahambayo namhlanje. Kushuthi bonke abantu badlule esandleni sendaba enkulu. Hayi. Uthi ke hamba umtshela idimoni belifuna ukumthatha ngeke lisamthola ngoba sizowabikwa la kumina. Ngase ngithatha leyo ngathi ngibuyele lapha ngafika unkosikazi sevukile sehleli ngesinqi. Hayi lisenethi. Usakhona unkosikazi noma? Usekhona. Hayi siyabonga mfundisi. Wasinda kwiCovid kanjalo esindisa uNyazi sehamba. Hayi siyabonga mfundisi enkosi. Indebenkulio. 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 Indebenkulio.